ngokuphilisa uxolelana khumbule ekhaya khumbule ekhaya khumbule ekhaya. Nawo amaqiniso ambalwa angephikiswe. Impilo ayibekelwa nani. Izinto ezingcono empilweni zimahala. Injabulo yangempela ungeze wayithenga ngisho nangegolide. Abantu bangafika bahambe kodwa umndeni ungunaphakade. Kanti umzuzu nomzuzu ochitha nalabo bathandayo ukhethekile futhi ufanele ukuqoshwa encwadini zokuphila. Yenza isikhathi sokuba nalabo bathandayo kusenesikhathi. Sanibonani emakhaya ngintokazi kaGhayilisiwe nankamazwibela endaba esikuphathele zona kusihla. Isibongo sababa loNtshangase. Sibongo samama. Yo, ngiyadida kakhulu ngoba uma wayebiza umsiphi. Akekho futhi nowayikhathaza noma ngingasi noma wayikhona mhlawumbe sebancane wakwafika uzobuza ukuthi kwenzakalani. Bese mbuda mama yavela akhicide etinyembede angaphenduli. Umbone ukuthi ikhona into lemvisa buhlungu. Usasiveni uSamasi? Yini? Sho. Waphila njani? Ngaphila leso sikhashana. Yatshintsha ke ndawo. Ngesinye isikhathi kunemibuzo okunzima ukuyiphendula mbukeli njengokuthi nje ubahlukanisa kanjani abantwana bakho ungumzali uthathe abanye ushiye abanye. Asihlangane noKhanyile Buthelezi waseNasport eMpumalanga sizwele kabanzi ngokuhlukana kwakhe nabantwana bakubo. Igama lami ngimhlanhla Ntshangase lwaseceleni kwami ngiKhanyile Buthelezi ngiseswami lomdzala. Ngibhalela ikhumbule ekhaya ngoba ngifuna bangincede ngelwadi lamakwami. Makwami igama lakhe bekunConstance Ntshangase ubuya eKZN ngithi ngakuphi asquad. Makwami wasuka eKZN nemntwana munye lo ngiKhanyile Buthelezi. Wasuka naye ana 2 years. Kusukeni kwamama wafika la Isabi wahlangana na baba mingi Julius mahlangana naye bathola mina nanokuthula. Babathola mina nanokuthula bantwana mama masimbuta ukuthi bantwana bakhe baku uyasho ukuthi ubashiye kaButhelezi but asmati ukuthi Buthelezi lo babe ngimuphi. Ligama lami ngimnokuthula ngwakaNtshangase ngilandzela Khanyile Buthelezi. Kubhlungu ukuthi uphile unganabosesi unganabadali kusuke kwangivisa bhlungu kakhulu ngoba siphila siyi3 kude lomunye la khona la ekithi asinabo bhuti nethi simantombazane kuphela. Papa ngifuna kumbuta ukuthi kwayendekani yena namama kusibaze bakhona ukuhlukana ke phela bashadile ngicela ukuthi papa futhi angime bangakhona nokungendela ID ngoba mangihamba ngizofuna ID bangitshela ukuthi kufuna ngithole ingadi yami bathi ngithatha ingadi bakhona kubona ukuthi iyamesha yini ukuthi ivele ngimntwana mama ngoba mabavela bema computers siyakuthatha angiveli vele mina kuvela labantwana la nabo kuphela. And lokuningi la kusithi ngakhona ukuthi at least sibe nedihlobo kufika isikhathi ukuthi sithi kududutiwa thina sibantwana but asikhona ukududutana because kwamele lomunye akhule kundlula lomunye kwamele lomunye step forward ancethe thina. Mina njengami ukuthola lo mndeni ngitova ngijabule kakhulu ngoba umuntu okhona kwathi ukuthi kunababe kunagogo igama lagogo vela ngalijwayele la sesivele sesijwayele la ekhaya sibithana ngabosesi lelo mama wasifundisa vele sakhula sasebancane sesi thina sakhona ukubithana sesi ngibitha kwese ngimamncane uma kwaThemkosi bona ngibo labajwayele vele bangibitha abantu sesi that's why ligama la sesi vele lihlala likhona lisemlomeni mara lelamkhulu la gogo asilali lamalume asilali. Njengoba sitothatha leli hambo leni into leko ukuthi singayifisa bathola basaphila bonke and into leko ukuthi sinembuto nabo lomningabi
because angiqamba ngokuthi umntwana wakho angahamba 2 years noma 3 days ungamfuni wena umntali or wena ungiseswa khona or wena ungibhuti wakhona ufila njani sebe sinembuto lomningi kabi for bona but uNkulunkulu utobusisa ngaloko asibusisa kona sifiso sethu vele ukuthi sibathole baphelele basaphila mina ngiva ukuthi ngabathola ngabahaka ngasimeba ngeke ngisakhona nokuyekela kubahaka ngoba ngiyafisa vele ngibathole bonke baphelele ngiyeva ukuthi nginabusisi ngabobhuti marangibadi ngase ngikhona kubathi khona lokutoyela tojabula kakhulu tobabuda nabo ukuthi bebangazami yini ukuthi bangifuna ngoba bakwazi ukuthi ngihamba nami sasemncane ngina 2 years ngilo ngifuna kubabuda kodwa Sihamba noKhanyile nodadewabo ukuyofuna abantwana bakubo uhambo luzosithatha amahora adlule nje kancane kwamahlanu njengoba sisuka eNelspruit silibhekise oPongola mina ngitojabula kakhulu ukuthola umndeni wami ngifisa ukuthi basamukele kahle ngoba nathi sidoba khona bayamukela kahle sukela ngihambele indlela lele yithe le ngitofika la diva ngihappy ngababona kulela hambo leli silithathile since sabanthilana ngidiva ngijabulile kude lokungikhubile emoyeni kakhulu yebo njalo siyaphila ngimkhayisile bengifuna Dendi Aaron Buthelezi besacela ukuthi singene endlini Njani? Siyaphila. Ngimkhayisile. Ngakuthelezi Sibongo. Makwami Constance Domsota Ntshangase. Ngifuna Aaron Dendi Buthelezi. Makwami uhamba nami sasemncane na 2 years. Hayi, akwazi mina. Uyangazi? Njani? Ngikwazi ngokuthi uma wakushiya kimi sasemncane wakhuliswa yini? Ungwebani? Usindi mina. Ngisesindi. Yebo. Shothi ngilangitshela ngazi kunasindi nasifiso naThemba. Yebo. Bakuphi bona? Asifiso khona. Themba sekho washona. Ngiyajabula ukuthi ngithola nasihamba omkhulu. Ngingakwazi ngivane ethi mama ngitshela. Angibathi vele wasuka nami sasemncane na 2 years. Abantwana bakendaba. Lo nginokuthula. Ntshangase ulama mina sewunhlanhla. Ntshangase sigcina thumbu. Isibongo sabababa leNtshangase. Sibongo samama. Yo, ngiyadida kakhulu ngoba uma wayebiza umsiphi. So, ngiyangidida kakhulu lokho. Sasizwa Ntshangase ngoba ID yakhe iSintshangase. Ngiyabonga uNasi udadewethu. Kwaba buhlungu kakhulu ukhanjela oma asazi ukuthi hamba ngayiphi indlela ngoba nami ngishiya sasemncane khulisa wena noSifiso naye uThemba naniphathwa yimi until wena ube na 2 years or 3 years angisazi wakuthatha wangasho ukuthi uyakephi ngoba kwahamba kushiya usemncane sagoqo wabuya wasathatha wasehamba nawe sambuza ukuthi uyathina wangakusho ukuthi uyakephi okwabo kuhamba kwabo kumgcina kwethu iminyaka ngisakhumbula amshonga ngifunda ku second year bani ngoba esikolweni mina ngiqede ngo1999 akekho futhi nowayikhathaza noma ngingazi ke noma wayekhona mhlawumbe sebancane wakwafika wasobuza ukuthi kwenzakalani kodwa akekho ngoba kube wayekhona ngoba bakhona umamkhulu bakhona umamncane babengakuthatha mhlawumbe wena thina ke sisale ngapha kubuka baba sisale siqhubeke ngoba mina ngase ngifunda vele I'm sure ukuthi ngaleso sikhathi ngangisafunda
So mhlawumbe kube baqhamuka babuza ngathi ababanganakho. Mama ngitshela ukuthini yena msane sisuke ehamba. Hayi thina mama kuningi lokhu besimbuda mama ngokuthi kwayendekani ngokuthi uhamba ushiye abantwana emuva. Bekavela akhicide etinyembede angaphenduli. Umbone ukuthi ikhona into lemvisa buhlungu. Up until vele akazi asitshela lutho. Uphi yena mama? Kwathi ngeti-4 September 2011 bekungu-Friday. Mama waqala ukugula ngaloSine ebusuku. Uthi ngalohlanu samphelekethe esibhedlela. Simphelekethe esibhedlela. Kwaba Saturday. Sunday sakombona esibhedlela mase sibuye esibhedlela kuselapha enkonzo. Sathi mase sibuya singena ekhaya asitshela ukuthi ningasahlali ngoba nibekohlola makweni soshonile. Washiya ngokuhlupheka mama. Lo bekufuna ahambele emoshari ngimi. Ngimncane so bekufuna ngihambele mama. Ngena bomoshari ngiphume. Bangijikise bathi ngimncane. Mara ngifostela ukuthi ngingene. Ngimgcwabe kumama. UNkulunkulu bayafisa ukuthi sihlangane ngoba nami ngigulile nami ngicishe ngafa. Yangibona njani? Ngule kakhulu ngakhona ukuhamba. Ibona laba bazama ukungithatha ukuthi bangibheke endlini encane. Selaba saphila abagubhe bona. Buta kusifisa khona la ekhaya. Ngambona. Sandona. Njani? Siyaphila. uLucas Buthelezi lo. Linye igama lami lokuzalwa ngingidindi. Baba wami. Yebo. Ungubani wena? Ukhanyisile. Awuzange bekho inkinga khanyisile. Ukhulela. Wafika umama wakho ke lapha ngikhula nawe umncane. Wakuthatha la. Wathi uzophinda kubuyisa nami ngisebenza ngapha kuHendrina. Wahamba nawe kwangabe sakubuyisa. Sase kungabe saze ukuthi kuphi. Xolisa umoya sewufikile ekhaya. Nizamile ukuthi nimfune ekhanyisile. Sizame kakhulu ngoba ngahamba ngaze ngawubika kubo. Kwatholakala ukuthi kubo kwathiwa usePapathon etini. Wabhala incwadi esePapathon. Ngathi ngiyayiphendula leyo ncwadi akabange sayiphendula. Kwazanywa ke nje nakukhumbula ekhaya toti njengoba kwenzeka nje lento njengamanje. Kwayendekani kuzatholakala ahambile? Umama wakhe ebe umuntu oziphuzelayo sixabana ngalokhu kuphuze wa. Hayibo awehlisa utshwala kancane. Cha. Kwaba yilokho nje ke ngathi ngisemsebenzini ngamfica ngekho. Amthola sahambe nakhanyisile. Awukhanyisile uhlalile isikhathi uhlalile ukhanyisile kumandwandwe nomama wami wahlala khona umama esaphila. Wakhula wazoba ngakanyana. Ehlala la. Khanyisile ude ID umbona so. Manje kufanele ukuthi ke manje nina nawo namabhasi. Yeah, thina sinawo ama ID. Nathathelwa ubani? Athathelwa mama. Mayimkhombele yami. Awuthi ngwabona. Wena kwasekwenza njani ungathola umdala kuthola ngabasemumva? Mina bebangishiye enkomazi. Ngihlala enkomazi ngathengela ekhaya enkomazi mama ngihlala khona. Ngihlala labanye abantu bagcina thenga ekhaya. Ngoba mina nga94. Mhlanhla wa97. Nabhala lesibongo sakwaNtshangasi. Sithathise. kwaNtshangasi ke vele umama mina ngikhulele kwaNtshangasi la kugane khona umama kodwa mina ngingwakwaButheli. Sashadela emzini wakwaNtshangasi. Sebabe ekhambeni kwamama
Boso nalomnye mfati or umthathe emveni kwamama. Umthathe emveni esengasekho mamukho. Mara mama kazangitshela lokho mina wangitshela ukuthi ngiyamadi wangitshela ukuthi ngilandwandwe. Landwandwe bekathi ngilomnye mfati kuleso sikhathi. Oma benisabonana. Phela ade befunda isikole esiyi-1. Sikhula sonke ndawonye sizingane sonke bekuzintombi zami. Ukhula nabo tintombi tawo. Sifunda sonke esikolweni. Babefunda ndawonye khona lokho ulwazi nami nganginalo ukuthi babethola nabe bebadala nabo bomthungu. Ngisho even ngisho ekhaya kube sasini bakanje. Kula. Kwandwandwe kula kwamsibi kula. Bengiya emakhaya yonke mina bengiya khabo mama ngiye bekhabo mamncane kandwani. Mina ngiyabonga ngoba ngitholile baba msaphila nawe sesi ngitholile usaphila. Laba ngasekho mshothini uNkulunkulu bekahlosile kusigubhe njalo. Nami futhi ngiyabonga Khanyisile kusekhaya la. Hayi ukuthi nezingane zami nje nezingane zami ninonke. Ngiyabamukela kusekhaya la. Kepha ke umukela kwabo ngiyavuma theze abamukela ngokomthetho angisazi isizwe kanjani labantwana laba kufuneka beqhamuke ekhabo mama sebeza kuwe bomalume bezokhuluma nawe uthi umnako sisikwenzeke kanje yebo siyabonga ukuthi uyabamukela ngoba usuzwile indaba yabo ukuthi ihambe kanjani. Nathi imbuzo enginembukela ngayo ngizawuthi abafana bayibulale manje nifake iziphandla nonke ukuthi nifikile la nganemukela. Sibonga nokwatana. Kungabi ukuthi sikhuluma so phambi kwemakhamera or sikhuluma so ngoba vele mara akube nekuchumana phakathi. Nami ngiyabonga nje kakhulu bafethu. Nakubafowethu bakwaKhumbule ekhaya siyabonga lo. Njengabantwana babi nokuthula nabantu nanhlanhla. Siyabonga ukuthi ubaba umukelwane bopha ngaphandle linye. Uzizwa ngijabulile ngalendlela yenzakele ngithola umntanami kanti ade ngamgcina. Yikho nje ngithi ngiyabonga kuKhumbule ekhaya ukuthi uKhumbule ekhaya uyasebenza. Mina ngijabulele ukuthi segcineni ukutholile lo bekasola akhalela kona. Naye uto khona kusitakala athola iID at least. Ngibona ngathi lokho ngeke lokubaleke kakhulu. Lapho kunemibuzo khona kumele kube khona impendulo. Kanti siyathemba ukuthi eminye imibuzo kaKhanyile ngomama wakhe iphendulekile kulolu hambo njengoba nakhe egcine etholene nabantwana bakubo. Lusazoba lude kakhulu uhambo abasazolihamba ndawonye kanti sengathi bangaqhubeka njalo bethola impendulo empilweni yabo. Mhlambe na uhleli lapho nje ungaba nenhlanhla ukuxhumana nalowo wakini owaduka kudala uma kunjalo sibhalela ifax ku 086 511 7440 noma sithumele i-email wakhumbulekaya@sabc.co.za kaphinde futhi usithumele iWhatsApp ku 087 062 5738. Sekufike leso sikhathi sokuthi sibone indaba yethu emfushane kwabalahlekile kulelo sonto. Kanti kuloku sivakashele Orlando East eSoweto lapho sihlangana khona noLerato Khasiphe ocela ukufuniswa ubaba wakhe. Lebitso la ka ke nna Lerato Khasiphe ke tloa Lesotho Mohalezo ke dula mo Orlando East. Ke ngweletse Khumbule ekhaya hobane ke batla ho batlisa ka ntate wa ka eleng ntate Khaya ga Botabi. Lebitso la mene le Deketseng Malhlonolo Bernadette Khasiphe. Ka selemong sa 1999 ne la ha o hlaya nna kwa ko sebakeng se ho thweng ke Freestata mme ona dula ko Virginia le ntate Khaya. Ntate Khaya o ne a kganna di-taxi ana kgannela majaka thada. So ho ile etsa la ha ke keta ho tswala mme o retsa ntate hore o batla ho ya hae. Ntate ha ka ba dumela hore a tsamaye ka nna. Ya ba ka mora mo mme ho ntate no bona ntho tse ngwana a di hlokang. Ya ba ntate mo fa tšhelete ya ba mme ke tla ke ha tla kgona hore a ba le ka nna le Lesotho hobane mme o ne a nyetse. So itse ha fitla Lesotho ya ba kgono ore a ka se kgone hore a khutle le ntate a neng a nyetse le mme ya gano a ka se kgone hore a khutle ka nna.
ke hotse ke dula Lesotho ke kene sekolo primary Lesotho itse ha ke tlo kena secondary ka 2014 mme o ile a re lata ga tla mo Gauteng ga dula le yena mo Gauteng ga kena sekolo mo Gauteng secondary ho fihlela high school so mme o ile a hlokahala ka selemo sa 2021 aba ke sala le ngwana heso mo Gauteng le bo mmangwane ke na le ngwana a le mong o qadile sekolo le mong sena January aba ke a sebetsa ke thola mosebetsi ne ke tswa mo ntlong ka 5 o'clock ka 6 o'clock ke mosebetsing ana hona motho a nthusang ka ngwana ya ba ke kgetha hore ke buisana le ntate wa bona ha o betere re nke ngwana a tsamaye a lo dula heno aba re go taba hore phone le mme ge mo jetso hore a nke ngwana ka be ke tshoro because of ha ke batle ganya tsamaye tsele ke tsamaileng a utla bohloko ke butlileng ho betere ngwana ka a tsamaye a lotse ba habo and o happy always ke ba yena she is happy nako yohle lebitso la Lerato ke lebitso le ke le fileng ke Ntate Khaya ha ke fitla Lesotho wila tso ke re file Gasipe le baka ha o letsang hore ke mbatle ntate ke hore ka selemo sa 2014 mme o ile a njwetsa hore ntate o a dulang le yena a se ntate wa ka and then le ngwane so na nako ile a re bua a ba jwetsa hore ha ngwana ntate a wena ba ding sa tsamaya le batla ntate so ke mo ke leng ka bana hore ke bohloko hore ke tsema ke tswa ke bohloko ge le sono jwetsa hore ntate wa ke mang o etsalang ke mo ke leng ka bana hore nna le lesea la ka re hloka hore tsebe na ntate wa rona ke mang because nako yohle le go lenyane nna le ha bo butwa ka ba nthusa ba khone lo ba ka nthusa ba khone lo ba ka etsang nna ke na lo bona lo fila hore no ka re ba tseba hore ha ke ngwana ntate wa bona so le nna ke batla hore ka re nka kgona ke tswela ka family ke tsebe mo ke tswa mo hlo mo batlang ka moela bang rata ora ke a tshepa hore ke tla mo tswela ntate wa ka le hanga mo tswela sa pele ka pa phela as long as nka tseba hore na ke wa madi a feng ke wa sebakeng se feng ke tswa kae ke tla amohela ke se batlang mo fela hore se be teng gore ke mo tsebe a ntse ba ba ntsa phela jalo ka ke tseba hore ona ngata Ntate Khaya mo le ngwana teng ke go kopa ha ba bona ditaba tsa ka wa mpone ke kopa o bue le Khumule Khaya hore o nthole ha ba ke o hloka bophelong ba ka le ye mong ka ba mang ngwana bo a butwa hae ga ngwana wa hae motho ya ka mtsebang ke kopa o thodisa ntate wa ka ke mo hloka bophelong ba ka le ba ngwana ka Ngaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuba bakaLerato Khasipe ogama lakhe linguKhaya Raptapi sicela usithumele WhatsApp ku 0870625738 uzungakhohlwa ukuzivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu likashintshi www.khumbulekhaya.net.za satholakala ku Facebook, WhatsApp kanye na ku Instagram. Saqhubeka nohlelo lwethu mbukeli sihlwa kanti manje singena engosini yethu lapho sikufundela khona enye incwadi ezivela kini kanti yakusihlwa ifundeka ngalendlela. Dear Khumbulekhaya Khaya, igama lami nginguDudu Simamane wakwaNongoma endaweni yaseKhenani oPhiyaneni. Ngicela ningisize ningifundise indodana kaNtombi Sibiya ogama layo engizwa kuthiwa uMzweleni owayehlala khona endaweni yasePhiyaneni emzini wakwaNtanzi kubo kaThulane noCebi phakathi kuka 1984 kanye no 1919. uNtombi Sibiya kuthiwa ngokudabuka ungowasenhlazatshe emahlabathini ngasoLundi kuthiwa wasuka kwaNongoma waya eSwatini kodwa manje kuthiwa usehlala eNewcastle. uMzweleni ozalwa uNtombi uyindodana kamfowethu ugcina uyise Simamane owaziwa ngelikagcina. Ngingathokoza kakhulu uma uKhumbulekhaya engasiza asitholise uNtombi Sibiya okunguyena ongaba nesandla ekusitholeleni indodana yakhe uMzweleni. Ngiyabonga kakhulu ozithobayo uDuduzile Simamane.
Mhlawumbe Mbukeli ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuNtombi Sibiya ongumama kaMzweleni ozalwa umfowabo kaDudu Simamani. Uma kunjalo ke sicela usithumele ifax ku 86 511 7440 ngasithumela ne-email kwakhumbulaekhaya@sabc.co.za. Uphinde futhi usithumele incwadi yakho ngeWhatsApp 087 062 5738. Ugogo uLindiwe Malkas wahamba ekhaya ngeminyaka yama-70s kanti manje eminyakeni yakhe obudala lokungaphatheki kahle empilweni usiyasibona isidingo sokuthi asondelane nalabo abayigazi lakhe. Asihlangane naye Mbukeli sizwele kuye udaba lwakhe kabanzi. Igama nguSinenhlahla ngwakamthethwa. Ngu-social worker ePiet Retief, ngisebenza kwa-mental health. Ka-mental health sisebenza ngabantu abakhubazekile. Oseduze kwami umama uLindiwe uMalkhas ngathola icase yakhe office iletha uSisithandi ukuthi kunomama ohlala emagadeni khona la ePiet Retief okhubazekile office okuhamba ayekha kubo. Mangifika ngizombona ngathola ukuthi uphephukile la hlala khona and asikhona ukumsiza ngoba ubekaqashile. Ufisa ke ngase ngabhayila ukhumbule ekhaya uzokwazi ukungilekelela ukuthi ungitholele ihlobo zakhe Eastern Cape. Ngenxa ukuthi ngazama mina ukutholela ama-social worker angakhona aba ukuthi awatholi la ukuthi kungakuphi nokuthi futhi awakhona ukusebenzisa ama-resources nomuntu angamazi angakaze zambona. Ngabhayila ukhumbule ekhaya ke ukuthi ngicela ungilekelele ngumama Lindiwe babe sebeyangifonela sahlela ukuthi sizomenza interview. uLindiwe Dorothy Malkhas ngwasebhayi ekhaya. Asuke ekhaya nge-strike kunaletoyitoyi yokuthi bafuna Mandela ade akukhulula uMandela. Manje amaphoyisa abethi makwenzeka lokho ngasijike sikhombane sodwa ubona event seyimisile ekhaya seyangithatha ngiyahamba abalekiswa yiloko ke buya ngeza ngapha fika lana ke ngahlala la emagadeni Piet ahlala ke ngahlala khona. Manje ngoba sengidele khona ke cela bakakhumbule ekhaya ukuthi bangimikise ekhaya. Cela ku-social work ngixhumanise nabo. Ngazama ku-social work ngoba sengikhuluma nani ke manje. Akanakile kahle na-grant yakhe unika abantu ikhadi ukuthi bahambe bomholela mhlawumbe bebuya bengamniki imali yakhe ngendlela kufanele bemnike ngayo nokuthi awasheleke akekho umuntu omnaka nje kahle. Washo ukuthi ekhaya usakhumbula ukuthi washiya umama washiya ubaba nabo sisi bakhe nabo mamncane nabantu abakhe bekasabakhumbula ngamagama esakwazi nokuthi isitolo kwakukuphi ekhaya. Ngikhumbula ekhaya manje kutholakala ukuthi ngisaba nalokuduka ukuthi kwakangabikho nalendaba ezabokhumbula ekhaya ngaleso sikhathi. Ngifisa kodwa ukuya nginesifiso manje ngingakhonakali engekho manje uthi ngingafika. If kwakho kusene itimela la angingamane ngigibele isitimela angeke ngiduke kakhulu. Mangibona ukuthi abasekhona yibo lokhu abantwana abazala ngikhumbula. Ngathi nami sengikhule ngingaka ngababona abahleleleni mhlawumbe abasekho nje mhlawumbe nabo bawujabula masebona ukuqhankqama. Njengoba bazohamba uSilindiwe ngiyafisa ukuthi athole ihlobo sakhe noma ke sibe sisodwa naye kuyomenza inhliziyo yakhe ikhululeke lokho ukuthi ahabuyele ngasekhaya abatshela ukuthi what happened uhlale kanjani ePiet Retief ngoba impilo bengasekho kahle especially ngoba besekhubazekile nje. Ukuthola abantu bakuba bazomnikeza lolo thando akwazi nokuxolisa izimo zakhe ukuthi uyaxolisa ukuthi wahamba kuyisifiso sami nje ukuthi agcine efikile ekhaya ahlale kahle. Uhambo lwethu lokuyofuna odadewabo bakagogo uMalkas luzoba lude impela njengoba luzosithatha amahora ayi-14 ukusuka ePiet Retief eMpumalanga silibhekise eMotherwell e-Eastern Cape. Sengifuna uzofika ezandleni zabazali bami okanye zabafowethu nabodadewethu ukuthi ngiyofela le emazweni. Hayi sengicela nina bakakhumbula ekhaya ukuthi ngibuyele emuva
nami sekumele ngifike ngixolise kakhulu kubo. Ngesinye isikhathi abazi noba sengafa nabangisaphila. Ngenhlanhla ke ngibuye ngisaphila. Nabo bongixolela iphutha lenziwa yimi. Yangabenze iphutha bona kimi. Mamvuni. Ungibani ngubona. Awuboni kahle. Awuboni kahle Msuthu. Angisaboni kakuhle emehlweni. Yo. Sukhala Msuthukazi. Sukhala sisi, sukhala. Sukhala usifumene ngoku. Sukhala mntakatata. Tata. Tata wasweleka kudala. Kudala lo tata wasweleka. Bonke wasweleka bonke. Bonke. Nanku sasa, nanku Rupin. Nanku abazukulwana. Nanku bawukazi wethu. Hey, sisa obuyile ngibelezela. Bhuti yami. Nanku sasa. Nani badelezela. Awunana ngitela bona baphilayo. Isani kaloku sanubunsu kakhulu. Izabawukazi. Simphiwe lo mninawo wami. Hawu kusami njani? Brother kumncane. Uphela mama. Awumazi yena. Hawu kusami tata. Ngiyakhandaza endleleni nje. Ngathi ngafike khona utata. Kasefile. Ukhona ngoku. Ukhona. Awukazi ukuthulisa. Nanku umzukulwana wami. Uzona kaMahenge lo. Hawu Hazel, umzukulwana kaHazel. Mamakhe. Nanku kaloku umzukulwana wakhe. Nanku Hazel. Nanku umzukulwana kaSimon. Samkhumbula utamkhulu Simon. Mkhulu katatakho. UmntakaDefi lo. Hawu nkosiyami. Mamakho. Wasweleka, wasweleka. Nkosiyami wathola wephezile abantu basekhaya. Hawu uNkulunkulu wami. Iza singene ke Msuthu. Sisti. Hayi siyavuya sikubona sisi. Siyavuya ukubona kudala simangele ba wayotshona phi sizibuza siziphendula. Sikumangele bana yo simane sithetha ngawo ba hey sinosisi wethu Dorothy esingamazi ba wayapi azusaphila na. Siteke xa sifumana le call savuya kakhulu ba siyazi bathini ukhona usaphila. Yeah, wonke into besifuna uyiqonda ke ukubana ukusuka kwakho apha wayapi kwathini. Azange bhuti wami kwenzeke lutho. Uganga nje kwami. Hamba nabangani namamse. Hamba sashona le lapho kuthiwa sePitritif khona eMkhondo. Sasuka sahlala ke khona lo 30 years ngihleli khona ngoba ngibuya manje. Phuma koMandela mina phuma ngile qala kwevoting votelele. Ngoba sengibuya manje. Namanje angazi ukuthi ibiyini ngase inhliziyo yami ngasakhululekanga ngihlala ngokhala ngikhumbula ikhaya. Ngihlala ngokhala akusangeni nakudla ngikhumbula la ekhaya. Hayi sifuna uqonda wena Dorothy indaba yokusuka kwakho apha ekhaya. Kwakutheni wawuhambe kanjani?
Zange ngixabane namuntu ngaba nginamanga. Yiko lokho engishoyo mina sithi ngithi uyiloku ganga. Nami ngathwala ikhanda ngibele emotweni yesitaqaza le Piet Retief. Nalapha ePiet Retief umuntu wafika walala esigangeni. Imizi yakhona sayibona ngakusasa. Saba nenhlanhla kule nyoka eziningi kangaka lapha nesingafika nginyoka ifika isikaphe. Imoto kabani enihamba ngayo? Ufukekana. Sasihamba ngetruck. Buka laba ngihamba naye ifo yonke yashona. Asinda mina ngedwa ngoba sengibuya ngizekhaya. Unabo abantwana? Nayi. Bangaphi? Babili. Hayibo. Oyi-1 washo. Babe bathathu umthetho wami. Abashiya lekhaya kubomama. Basheke evuka. Abashiya nomakhulu besaphila ngaleso sikhathi. Basaphila? Angazi ngababona mhlazana ngiyile ngiyobahlola. Hayi mara evuka ingathi akusekho bantu nje. Bashona bonke. Hey. Azi kwenzeka ntoni. Lengathi baloku naphesesi nobungayesesi bafika sekuhlala abanye abantu samka sonke notata indlu yakhe lapha ekhama. Usolekele apha mother wele ekhama. Ngubani utata wabantwana? Uzansi. Wakwadala. Mangiza naye mos ngapha ekhaya kusaphila usesipuleni. Sho. Waphila njani Piet Retief? Afika ngaphila bhuti. Ngaphila leso sikhashana. Yatshintsha ke ndawo. Ato lesiqhoka sale ekoloni sinusikhombisa. Wanami bengayibekile phansi phela umuntu mayengishaya bengikhwela ngidilike. Sikwazi unjalo. Bengikhwela ngidilike bengadlali. Ngaze bathi abafana bakhona athi siqhoka lokho. Lesixhosa lesi bathuke nami. Thiphe yami inhlamba. Ngikhuluma namakhwenkwe mina. Jini. Iminyaka ehambile ke sisi. Apha ke usikhona ukwa Hazel lapha senabantwana bakhe bafana abathathu nanisekho lapha ngoniseJoburg sebenza eGauteng kulacala nami sendachata naba abantwana senabazukulwana uyayibona lonto sikhulile hayi ke kodwa ke siyabuvela ubukho bakho ngiyabonga nami umthola nkosana lo bengibatholile ekhaya nabhutisile ngamthole khona. Efikile kuba. Ngixolisa uNkulunkulu. Akona baba. Nenze kungenziwe emhlabeni. Ngakubaleke ukuthi ngiphethe ngezandla eziqhudumele. Ngahamba. Ngabhunguka. Ubuyile ibhunguka lakho. Ngizoxolisa kuwe. Ngicela ungixolele mfowethu. Angazi engikwenzayo. Namanje ngenza ngithi ngihlakaniphile ngiyisilima sokugcina. Manje ngicela ungamkele ngezandla zakho zombili. Ngicela uxolele baba wami. Ngiyakwazi ukuthi angilala. Ndiziva kamnandi mina. Kuba ke simfumene besingamazi noba ukweliphini icala. Mina andinankinga ngoba efumanekile. Ndiva kamandi. Ndiyamamkela. Hayi, nakho kuyafana nje. Siyavuyela nyani ukuba ke abe phakathi kwethu kwakhona. Sesawubona ukuthi uyaphambili ke. Siqhuba kanjani, siqhubana kanjani kodwa ke ngoku sabe sinaye take care of her, senze sure ukuthi ucomfortable, uright. Sizama ukuthi ayiphi into ayifunayo ayifumane. Ngiza ngithakasile, ngizoba umnandi kakhulu. Nalokhu bengipilo bengiphila. Akusengiright hlangane nezihlobo zami. Akusekho ukuhlupheka esenza kubona. Senza sihlala ngokukhululeka. Sebantwaneni bakithi nabakabazali ngibathwele bangasekho emhlabeni.
Umnqono wami mina ndinqwenela ukuthi ndimnakekele and atshintshe. Uba bekusithiwa ukhumbula ikhaya uyakwazi uphinda azomkhangela umuntu. Ngifuna nifike etshintshile. Angasenguye lo aze nize naye ngohlobo alilo because andivi kamandi. Kodwa ke ngiyazixelela ukuthi ngizomcela ubawo andipha amandla ukuthi ndimnakekele. Ubomi bakhe butshintshe. Impilo ayisekho yinhle kugogo uMalukasi njengoba nakho leminyaka seyihambile kodwa siyathemba ukuthi welapheke emoyeni kona uzokuthola njengoba nakhe egcine esehlangene nomndeni wakhe. Sifisela konke okuhle kuya phambili. Ake mbukeli uzunganyakazi wena ngoba emva kwaloku izithombe zabalahlekile sihlwa ziyalandela. Esithombeni zabalahlekile kuleli sonto mbukeli sivula ngoTshepo Themba Billy osesithombeni wase-Eastern Cape ocela ukufundiswa ubaba wakhe angamazi u-Abraham Mutawung waseQwaqwa owayesebenza eBSN Lady kudala. Uthembeka Makhanya oshadele kwaLuthulu ufuna umama wakhe osesithombeni uRita Sizakele Makhanya waseNdwedwe owanyamalala ngo-2009 ukhonjwa ngapha ngaseRustenburg. Kanti uBongi Singwane osesithombeni waseNelspruit ucela ukufundiswa ubaba wakhe angamazi uThomas Ngweti waseMozambique. Uphindile P Mtini waseLady Smith ucela ukufundiswa umama wakhe uThembani Mkhwanazi osesithombeni waseMadadeni agcinana naye kudala ukhonjwa ngase-Wattville khona lapha eGoli. Bese kuthi uNathi Khanyile osesithombeni waseKZN yena afune umama wakhe uXoliswa Mahoje noma Mahotsi waseTranskei adukelana naye ngo-1996 noma 1997. Umabala Msindwana waseKagiso ucela ukufundiswa umfowabo osesithombeni uXolisani Msindwana owagcinwa ukubonwa eDavidton ku-2013. Kanti uJeremiah Ringane wasePretoria yena ucela ukufundiswa umfowabo osesithombeni uRammekwa John Ramurafi noma Ringane owahamba ekhaya ngo-1989 wagcina ukubona eSalesville ngawo lowo nyaka. Lapha esithombeni mbukeli sinozama Mdlalose waseKZN ocela ukufundisa ingane zakubo uSizwe Proctus Mdlalose uMziyavuka kanye noSamkelo adukelana nabo kudala. Nangu uNomazila Neli Msizi waseKomani ucela ukufundisa indodana yakhe esesithombeni uthuba lakhe Oxley Qhoboshiani owanyamalala ngo-1992 elibangise Cape Town ngokomsebenzi. Kanti uNgwako Ernest Xhotse ucela ukufundiswa indodana yakhe uDaniel Tshepo Sija Xhotse osesithombeni owanyamalala ngo-2022 eseCrystal Park eBinoni. Lapha esithombeni sinoJonathan Nkwana waseTzanini yena ucela ukufundisa indodakazi yakhe uMartha Manqondwa adukelana naye kudala. Umajaha Bovu Amos Nhlanhla Khumalo ucela ukufundisa udadewabo osesithombeni uNelisiwe Nkosi owanyamalala ngo-2023 elibangise eWarburton. Bese kuthi uNkosi Ngiphile Ngomane waseMpumalanga yena acela ukufundisa umama wakhe uVuyisile Baby Sisusa osesithombeni omshiya eOrchis Hospital ngo-1992. Nangu umfana Sergeant Mayile ucela ukufundisa umfowabo uBonnie Solomon Mayile osesithombeni owanyamalala ngo-1992 ese-Elmansdrift eMpumalanga. Mbukeli sivala ngoKiring Mutswiri ocela ukufundisa umfowabo osesithombeni uMahang Jim Mweng owagcinwa ukubona ngo-1988 eKrugersdorp osizwile bamkhomba ngapha ngasePitoli. Hayi bayaxoka. Yo, Trust me. udamka apha ndibuya sendiphinde somkhangela ndisakufumani kwakule ndawo. Tobeka. Soze. Ma. Akothuswanga ke ngoku lo mbongeni. Akukhoni ukudla because mosisebenza ngashona. Ntate ngwana ana puo a tsebo ga ka reng. Ana mantswe a ka buang wena o so pitchi.
Mbukela sibonge ukuba nathi ohlelweni lwethu kusihlwa sethembe nokuthi ukufakela ugqozi lokuchitha isikhathi esiningana nje nalabo obathandayo. Siphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo ngolesithathu ngehora leshagalolunye kwakhumbula ekhaya khona lapha SABC1. Philani emakhaya.